tsho phezu kwam lizandinyathela. Kuthi lavela lecebo ecaleni. Kodwa kuthi icebu kwalo alabonakala uba nalo lihamba qabela nto ecebu nje lavela laphela emehlweni. Amen. Lanyamalala. Amen. Ndithi hayi khange ndive nto mna. Akho nto ndiva, andivanga mkhwazo, andivanga zingqi zahashe. Yho. Sikhula ke sihamba ibhola, sizintombi zebhola, sihamba noobhuti bethu, sihamba ezikonsathini, sicula ke ezikonsathini. Amen. Apho ndandisinda nalapho ndivele ndibone nje sekukho umntu ondifuna shushu ngemela. Yho. Ndisinde kwezo mela ndingayazi uba ndisinde njani. Amen. Hayi ke kacaba kuyancameka apha ezimeleni. Kwangena imoto. Kwacaba ngokuba ndihamba etheni ndiphakuphaku. Qha ndiyahamba bakufuneka ndihambile. Amen. Ndawuthi ndihamba ndibone imoto iphuma ibhabha iphuma etheni siza kum. Amen. Ndisinde apho ngendlela endingayaziyo. Amen. Ngamandla kaThixo ke. Amen. nawe. Amen. Ndiyambulela uThixo. Amen. Hayi ke ndaqweleka xa ndifika apha kwaNdanyana. Amen. Ndike ndafumana ndabona inkabi ngenye imini komnye unyaka ndazulelwa yinkabi. Ndiwenza iwashing, andixela inkabi ke yenkomo okanye inkabi yaloo nto, inkabi le ingumntu. Umbulali wabantu. Amen. Ndenza iwashing phambi kwendlu ngaloo mini. Umama ulapha uhlela apha ngaphakathi endlini. Amen. Ndithi ngoba ndigubile nje kule washing, ndive ukhona loo ndumndumu utshoyo. Amen. Ndive othi, oh, nguye lo. Ndiphakamise intloko yokuba ndive ukuthi nguye lo. Xa ndiphakamisa intloko, bajike intloko bajonge ngapha, kanti bebejonga apha kum. Amen. Hayi, ndenza iwashing yam mna. Lo mfo uhamba nomfana walapha elalini. Ndamazi yena umfana lo. Lo mfo ke yena ke ubonakala uba uyinkabi. Unxibe isuti emnyama. Ufake ishethi emhlophe, unenqayi, uphethe i-briefcase. Amen. Xa ndiphinda ndiqubuda kule washing emzuzwini, ndiphinde ndive uba naba bendumzela. Xa ndiphakamisa intloko bayehla ke ngoku, bagqitha ngapha kobuhlanti basekhaya. Amen. Ndiphinde ndiphakamise intloko, baphinde bajike intloko, bebendijongile nangoku. Emveni koko ndibone ngoku sebelixabaxwana ngoku, sekukhona abanye nabo ke andibazi. Amen. Kuyabhungwa apha ezantsi kobuhlanti, kuyabhungwa, kuyabhungwa, kumane ukubhekwa kancinci kujongwa apha kum. Yho. Ndixelele umama ndithi heyi, kukho le nto endingayiqondiyo apha yenziwa ngabantu endingabaqondiyo. Amen. Ke ngoku funeka ndiyokha amanzi opura ke ngoku iwashe ngetephini. Wathi umama, hayi, hlala, hlala endlini, suphuma, uzawudibana naba bantu soze ndingasebenzi. Amen. Uba funeka ndifile namhlanje ke ndizawufela endleleni, andisungasebenzi ngenxa yaba bantu. Ndahamba ndokha amanzi, ndanza iwashing yam ndagqiba. Mzuzwini babone nabo bevele ngeentloko komnye umzi ongapha kwethu, kumane ukukrotywa ngapha ngasekhaya, kumane ukukrotywa, kumane ukukrotywa. Ndalibona ke ilanga loo mini litshona kungekho nto yenzekayo kude kube namhlanje. Yho. Ndinodadethu ke owendele eQonce. Amen. Weza lapha engoku izigigaba zalapha kwaNdanyula, ndimane ke ndimfowunele ndixelwa, eyi ndehlelwa yinto ethile ngoku. Amen. Wathi udadethu, hayi, ungafuduki nje kuloo ndanyula. Yho. Sendikufunele nesiza apha, leyo caba ungatshela endlini, utshiswe nendlu. Ndathi soze ndibaleke amagqwirha. Amen. Ingcwaba lam lizawuba lapha kwaNdanyula. Amen. Andiyi. Amen. Ndiyawabulela amandla kaThixo, Nkosi. Amen. Amen. Ndiyabulisa emvuselelweni. Amen. Bulisa utata umfundisi kuqala. Amen. Bulela nabantu bonke abalapha emvuselelweni. Amen. Ndingumama klasi, ndingumama Tipha esiduko. Kule mvuselelo ndaqala ngoMvulo, ndisuka kumntakamakazi wam ongumaziyo ohlala ngapha. Amen. Xa ndisuka kuye ke ndikhola kuhamba kule ndlela ingapha. Ndahamba ngaloo mini, endathi sendihambile kwakho into ethi jikwa ngapha. Hayi, ndajika. Ndiyadla. Ndathi kanti lapha ngasentla endapha yatsho, yatsho. Hayi, ndangena apha ngaphakathi. Akho mntu apha, akekho notata umfundisi. Utsho into qha, endagida, ndagida, ndagida kule ndawo. Ndandogqiba ugida, ndathi hayi ndiyabuya ndisa Mandisawuthatha into onxiba kuyabantu. Amen. Hayi ndehla ndahamba ndafika ndathatha into onxiba ndavala icango ndavala ii-curtains ndeza. Amen. Hey into eyenzekileyo. Hey hayi andani bendithathwa anditsho. Bendithathwa. Ndilele ebusuku. Le nto ndilele kuyo ingaka phezulu. Hey ndifuna ukwehla apha andikwazi ukwehla. Ndiba ngajonga ngapha abake ndadahla ngapha ndiza kuwa bakho into ezixhasileyo ngapha. Ndiyakhwaza khwaza amancedo. Kubekho umntu ozayo afika nditsale xa ndisiwa ndiwele endlini. Amen. Hey, lo mntu umnyama unesiphizi. Nxiba iwigi. Hayi sihlala apha nalo mntu. Hey, kwenzeka ntoni ngoku? Hey. Hlaleke hlaleke lo mntu. Ndibona ngaye sekhupha into into ubudoda kodwa apha ngasento ungumama ngezantsi ungutata. Yho. Abeka abaphantsi. Yho. Ndibuthathe. Sendibuthathile nto ndibulahle. Amen. Athi oh hayi bendiyazi uba uzolunga. Bendiyazi uba uzolunga. Ndiyamcenga lo mntu ndiyathandaza oh wethu ndinayo imali ndizawuthatha imali khandikhulule ndizayothatha imali ndize nale mali sibuye sonwabe. Yho. Hayi uthi ndiyayazi awuzophinda ubuye. Yho. Hey ndive kumemezwa kukhwaza mama ka-Ema mama ka-Ema ndisabele he hey dadewethu ngamtsipha lungikhwaza ndiphume ke apho Yho. ndiyotsho phaa kuye hayi ba uvela phi kudala ndikulindile ingathi uhleli nefemeli phaa kwakhe endlini Amen. ndingamxeleli uba ndivela phi na hayi awulambanga nakutya hayi ndingamphenduli hayi ndithi cwa ndingamphenduli limkeke iphupha Yho. ndithandaze ndothuka ebuthongweni ndithandaze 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 ndithi noba ndingandilinga andizolinga kanti andizoba sandifumana Amen. andizoyeka uhamba kule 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 mntantu kwemvuselelo ndihamba kuyo ndizawuqhubekeka Amen. hayi ndilale kwale sidaleni heyi ndiya etoilet kwalapha emathongweni xa ndithe etoilet yhu nantsi inyoka mntawo intshontsho le nyoka likhamisile lindifuna bendikho lindifuna bendikho heyi le ndawo yika kumthetho lo wam Amen. kugqitha abantwana ndithi bantwana bam khanizondinceda wethu nindibethe lapha le toilet ingathi le yam ndiyisebenzisayo bathi abantwana hayi makhulu nathi siyawoyika he kuhlaleke hayi cwaka kugqina into ongumfana akamncinanga akamdalanga uphakathi ndithi kandinceda ubethe loo nyaka athi ah makhulu ibethe ngokwakho ndithi ndiyayoyika athi ibethe ndithi ndiyayoyika avele aye kuyo ayinyathela lapha entloko aphinde ayinyathele kuthi cwaka ithule ithi cwaka heyi igwaleni ndim lithathe amatye ke ngoku ndingayixululi intakaba Amen. ndingayibethi ngala matye ndingayibethi ndingayibethi nangoko emveni koko ukothuka kwam ndathandaza Amen. hey kuthe izolo kusasa nisamanzi kalungisa ke bandizawusemvuselelweni hayi ndiyivubise ndimphoqo nditye ndikhicephe nditye hayi ndiginye ndiphinde ndikhele esibini heyi nditye xa ndiphinde ndikhele esithathu ye nantsi into inyuka ndivala umphefumlo Yho. ndilitsitse laa cephe heyi ndivalekile ndithathe amanzi iba ngathi la manzi ngawona ke ngoku andiyivala mpela iyanyusa le nto heyi ndithandaze ndijikeleze indlu ndiphume naphandle ndiyajikela ndiyatha kodwa ndiyava uba ndiyafa ngoku uyaphuma umphefumlo Yho. heyi ndibe ndithe xhopha thathe le komi ndiphume ndihambe ndinyuke ndinyuke indlela xa phaa ngasesithathwini hayi bo endlini andivalanga ndijike ndisa apha ndijike ham ndihambe ndovala ndifike apha ndimaxhaphe ndibile ndibile ndosithi utata umfundisi hayi bo uthe ndihlala phantsi naza kunika isitulo Ndithi, andikwazi thetha athi "Ah, ndiyakubona urongo hayi kandibeka isandla utata umfundisi andibeka isandla hayi yemka loo nto uxebilile Yho. ndahamba ndagoduka ndingumntu onenkani ke umntu onenkani udala udadewethu endiqhuba ndithi hayi ndawo izawufika kum ndiqoma andinomphendula tu iyawufika kum imvuselelo kudala ndizihamba ndisihle kube linye nandiphinde ndibuye lapha Amen. ndiye kube linye ndiphinde ndibuye lapha hayi ndiyabona lena ibiziselwe mna le Amen. imvuselelo ibiziselwe mna zange iphele iveki ndiyihamba imvuselelo Amen.